Kelvin, I'm live. You're live with you go. Yeah. Ofana we sanibonani Nkosi yama ngicela nivule amakhamera nijoyine sixoxe few minutes ngicela uvule ikhamera muzojoyina live akukho right ukukhuluma wedwa ungaboni umuntu sanibonani haya akekho fana ngicela ungabi live umthetho omusha ungabi live uma ungeke uyivule ikhamera akukho right ukukhuluma wedwa ungababona abantu ukhuluma nabo ngicela unga request uma ungeke uyivule ikhamera ngoba it's unfair moya kaNkulunkulu Yanzi uyazazi izinto shothi uyazithanda izinto ezinhle asijoyineni live yethu but ngicela ukuthi uma uzojoyina unga request uma ungeke uyivule ikhamera asibona nini South Africa engabe ngivakashela nini sizoklina sonke lana excuse me ngibhizi ngiyawasha la sekuphele ngisho space Nkosi yami ngiyawasha ngathi ukuklina awasha no carpet haya akekho fana ngicela mo requesta uwazi ukuthi uzovula ikhamera siyabingelelana nje naku lasihlala khona namhlanje nginithathisa ithoy endlu through i-video engiyenzile that was my way of showing you indlu because people have been asking sicela ukubona other spaces. I made a video earlier ngayiposta where I was cleaning. It shows all aspects of the house. But ngifisa ukuba nomuzi manje osendaweni ezingakhokhi ngiyithengele nje site ngibuildele 2 room ngibe nje nomuzi Nkosi yami ongakhokhisi emadolobheni kuyakhokhiswa too much but also ishimpilo ayinama guarantees. You also want to okay I'm going to be you build security because impilo zasemadolobheni azinasho Hello? sanibona ngicela ungena ku live uvula ikhamera umthetho omusha Sawon. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ngicela singakhulumi kabuhlungu. Ngicela singakhulumi kabuhlungu kamunye nomunye kwi-page Nkosi yami. Singabantwana bakaJehova sonke. Ngicela nivule amakhamera mani request. Ngiyabonga kakhulu for ama gifts. Yasaba. Ukubuza ukuthi ivula kanjani la ezinyazabo. Vula uzoyithola. Funa ngiclaimele imali lena ama gifts la ngiwathola la. Yazi I've never mhlambe sengiyimiliyoni nje. Hey Nkosi yami lo ngiyibukela phansi. Uyibukela phansi? Mhlambe sengiyimiliyoni ngalama gifts ngilo ngiyithatha kancane nje. Hayibo. Inamasifoni.
Ngiyangibona phela ama-gifts ayangena la kodwa ngikaze ngiwaclaim. Why ungaclaim? I have never connected my account ku TikTok blah blah blah. Ngiyabonga kakhulu for ama-gifts yo. Wazi kwamnandi. Umnandi ukuba live. Alright Asanda. Ngiright konto ezinjani? Azanda. Azanda angiboni kahle. Oh Azanda ya. Ngathi usemgaqweni nje. No, ayekho emgaqweni. Ngiyangicimba but ngirequeste ngisame phandle nelikusangena phakathi khona uzokwazi ukuthi ngikuzwe kahle. Oh. Ukunendawo weAzanda. Why you busy? Ngihlala eGoli but ngizela ekhaya kwaMashu. Oh, uvele eThekwini. Khona oClever, koMashu noMlazi. Hayi bo ayikho lonto le. Ayikho lonto. Hey. Siyasaba kulezo. Siyabasaba uMlazi angazi. Sabani? Satshela ukuthi nje kubhizi. Sabani? Satshela ukuthi kubhizi kuyaphithizela. Ngamphithizeli. Kumele uzame ukuza. Okay, hayi ngizonibona lapho. Usumtholile umuntu? Lutho angamthola umuntu. Niyangicingisa yini kodwa? Phela kufanele ngicingise umuntu ningangiyeki nje ngicingele ngedwa. Hello? Hayi kushuthi network ekushaya Azanda. Kushuthi ushawa i-network Azanda. Okay, uyangizwa manje? Ngiyakuzwa sisi waKaMashu. Ngiyabonga for ama-gifts. Uyangizwa? Thank you so much. What is your type of woman? My type of woman. Umuntu right. Hello? Umuntu right. Ngithanda umuntu right. Tokozo? Azanda ngathi awusanginakile vena. No, benginethi ngiyakmemeza ngifuna ukusho ukuthi uyangizwa. Uyangizwa manje? Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Niphathe kahle ngoDisemba lapha. Yeah, so niphathe kahle. Yebo. Sizozama. Nkosi yami, shikharabashi. Bengiphuza itiye la sengithatha ngisuke nje. Molo njani? Siyaphila njani? Siyaphila ngicela uvule ikhamera, muba live ngicela sivule ikhamera mayengwa. Ni unfair ngikhulumisa ngedwa nginganiboni mina. Hawu ngobani manje? Wena ungaright ukhulume nomuntu ongamboni. Ngiyabonga guys, Ukhulume nomuntu ongamboni. Hawu bayathanda njengenzani bayabhala ama-comments and everything. Yeah, ama-comments phela but once we are live funa sikubona. Sesingakudlula endleleni singakubingeleli ngenxa yokuthi azange sibonane ku-live. Yabona? Ngoba nami ngakubuza ukuthi why ungathenganga ama-donuts lapha eMhlanga kathi wawuthenga lapha ka-next door. Ama-donuts? Yes. Usebenza khona yini? Enye i-branch yakhona but that day ngangisebenzela ngakhona. Nkosi yami kube nje washo ngizofika ngizokubona lapho ngithole nama-donuts amahhala. Phela ngabona usudlulile usuphostile obviously kwasesekukudala. Askisi. Angizwanga? Ngithi askisi but ni-right lapha eDurban ngibonile olwandle kubhizi. Hayi si-right manje, si-right. Hayi ngibonile kubhizi nami ngaze ngafisa ukuthi esho kube ngiseDurban Nkosi yami. Ngabe usolwandle njengoba kuphithizela kangaka nje. Nami ngiphithizele khona. Awungeke isiphithiphithi. Ngiyadlala. Sekungcono manje. Ngiyadlala ngijwayele ukuba ngaphandle makubhizi. Uhlezi uklina nje uyasithola kodwa isikhathi sokuphumula. Yazi ukuthi uyakwazi ukuthi usebenze ubuphumule usebenze in a restful way.
You get my point? Hayi Uthi ngiyangithemba uhlezi uphithizela. uyakwazi ukuphithizela ubuphumule ngaphakathi emoyeni wakho. Oh hayi umusho kanjalo ke ngiyakuzwa. I know. I mean, this doesn't feel like working mina. Ngifila njengathi into ekufanele yenziwe nje. Fana nokuphuza amanzi. Ngiyakuthanda Because ngaqala ukwenza ngisemncane kakhulu. Angiyakuzwa hayi. Kona semuhlezi ubusy. Kodwa vele impilo like every day ugeza amazinyo uyageza. Impilo nje ine-maintenance every day. So ayikho into esingayenza. I'm sure umoya emakhaya kini bayakhathala bayasho ukuthi oh uyeza ke Nkosi yami sazi savelele. Yazi abafana basekhaya for some reason bacishe befane nami noma cause even ngingekho like they do everything. Akufanele uma ngifika kuyila ngiqala ngikhuluma ngezinto. So I think mhlambe kunokwenza uma besho babethi nogogo osizalayo naye oyinje. I think ezinye izinto Sebakujwayele. I think ezinye izinto kuyinto zami. Ngiyabonga kakhulu for ama-gifts bazalwane. Asithatha abanye azanda ninolondeka bangaze bethi siyabavalela. Okay siyabonga. Baba yini so ngizonibona eDurban. Okay hayi asinankinga izobonana. Okay niphathe kahle Nkosi yami. So wenze njalo. Okay. Hayi nizongena sizona accepta nonke. Siyaxoxa nje kancane kancane. Singabi bade kakhulu ukuze sisovula nabanye opportunity. Sanibonani ngicela ukuthi umuntu okuyiphayo acceptiwe. Ngiyazi ukuthi uyanza ubusy lapha uya coordinate ukuthi sibe ne-order. Ngicela ukuthi umuntu acceptiwe and thank you so much Jans for this, you know. You are always helpful kakhulu. Because of that sometimes wena uzothatha izimpi lapho kuthiwa hayi uyaskip uyasifaka but sizama ukwenza i-order. Siyabonga kakhulu. Sanibonani ngicela mo live ufake uvule ikhamera sobonani. Nkosi namagolo thina abanye bethu hawu. Introduce Diba for njani? Sanibonani kuma comments cela ukuvakasha for Christmas lunch. Ngicela uze Zungu uzopheka ungiphumuze nami nje once. Ngishawa umoya. Ngicela sithatha abanye ngathi abekho la abazalwane bethu labadebela. And also while sikhuluma, maybe let me share this, like lately I've been up and down. I've been very busy. I think I told most of you ingathi asekusondela uNovember ukuthi sengizoba busy kakhulu umsebenzi uyakhula and there's a lot. So because like ushutela ama-brands, sometimes you can't shoot a video appear after a week or two, but because you are doing it today, therefore you can't post today because you are waiting anyway for a video that will show up in the next 2 weeks or something. So I've been very busy. But festive season, our campaigns, they are low. So we are back. So we have content normal. Our normal routines, cleaning, outfit, organizing, and general lifestyle, you know. So yeah, but umuntu babies. And I know sinama competition asalele move. I think siqala from him. He was Hercules or something, no? Yeah. Lento ngathi brand ngathi castor oil. And I know we also have Elastoplast, if I'm not mistaken. Yeah, but sizowenza bengithi sizozama namhlanje but isikhathi sami mhlawumbe singazama kusasa. Hey no, kusasa ngeke. Kusasa ngicabanga ngeke KZN ngiyobheka isite. So sizobona mhlawumbe Monday. Yeah, Monday or Tuesday. Cause akusekho in the afternoon. Sizowarana nje as much as we can.
and amanye angikwazanga ukwenza ama competition, but ngizobona ukuthi what do I do. I mean, because sometimes ubuthola i-promotion today in the morning, kusasa bathi bayifuna i-video, so ku-fast. You have to go to work, so yeah, I've been very, very busy. At the same time, ngifuna nokuyoshintsha indawo yokuhlala, so lately nje kube up and down, but again now we are a bit stable. I know ngangithe sizokwenza i-workshop for those who are interested kwi-content creation, who either want to upgrade their editing skills or just learn about content in general, how to monetize, how to blah blah blah. Sizobona ukuthi siyenza nini. Those things are important, and I also encourage you to find a way of doing content. It's quite a rewarding thing to do, you know. So yeah, sanibonani kwi-panel. Sawubona. Ngicela uma ukwi-panel uvula ikhamera and then singaxoxa ke. Ku-unfair sometimes uma sengingedwa nje ukukhuluma nabantu ongababoni but wena bekubona. You know, sometimes it's a bit unfair. Yeah, inkinga ukuthi eyama ayivumi yazi ukuthi ngivule ikhamera. Bengithanda kanjani ukuyivula. So Okay, but ngiyafisa ngathi njalo masikhuluma ngavula ikhamera because we are building, I mean, we have a relationship, like niyangazi but mina ninginike i-chance ukuthi nginazi, uyabona ku-wrong. yeah. Bayikhuluma iqiniso. Okay, kunjani Nelly? Zane, what's your name? Zaneli. Oh, Zane. Amagama enu, happy. Angithi ngiwahlanganisile ngenza into eyi-1. Oh, uyawashadisa, uyabona ukuthi lo mfana uslow, ngcono vele ushadisele wena. Yeah. Are you good? Yeah, I'm good. How are you? Hayi no, siyaphila nathi, asiyibona inkinga. Yeah. Siyabonga ukuba nendawo, where are you from? Is there anything you'd like to share with us? Bengenze washini. Eish. Ngiyabona. Hayi Mina please. Soweto. I'm from Soweto. Yeah, I don't think there's anything I'd love to share, but as there's something like engihlezi ngizibuza yona ukuthi laba abahlangana nawo like bakuthola kuphi, because nami ngisana kuba nesifiso ukuthi mina ngihambe e-mall okuphi ngithi yo why ungahlangani noNtokozo or something, so nje yo. No, kuzokwenzeka someday, yonke into inesikhathi sayo. Yeah. Akuzokwenzeka. Ngiyabonga kakhulu family for the gifts. Singakhohlwa ukulike live so that bezo recognize ukuthi si live abantu bakwa TikTok. No, sizobonana, I know, sizobonana ngoba we are always up and down, so sizohlangana someday, I know. Okay. Siyabonga ke Zaneli Okay. Thank you. from Soweto. Yes. Okay, thank you. Sure. Mele usitshele mawuze KZN. Yeah, I think ngizoza KZN kusasa. Angabi nayisho ala ngizoza kusasa on Monday because I'm on leave. Ngifuna ukuyoviewa lama sites lawa because umqondo wami is always thinking about ukuthi uNkulunkulu umuntu mengambusisa nje akwazi ukuthi yes siyasebenza la emadolobheni, but impilo yakwisithi ayina guarantees. You need something ezoba, especially for me as because I'm a man. Impilo yami ayifani nomuntu wesifazane. You need some sense of security because izinto zasemadolobheni anytime. So that's why I want into efana ne-site somewhere kule ndawo ezi-right lapho. Hello Yans, ngiyabona uthi Ntokozo. Is it my network? Sipho ngokuhle kunjani? Sipho ngokuhle. Siyaphila njani nina? Nathi nginibele. Hayi no, phela ngithi nabantu khona bakubone bakwazi. Ngiyabasaba abantu mina. Ungabasaba abantu. Hayi bayangithusa kunamahloni phela. Ungcono wena, mina ngiwes, so uzojwayela ke. Ngeke. Awunawo amahloni. Sihleze sikubona la TikTok, awunawo amahloni. Ukuba uyazi, this
this is an accumulated skill, sort of like manje ukwazi ukuthi ngikhulume kanje. I'm learning. Generally, I'm very quiet and shy, like very reserved. Makhona abantu abangaziyo at a close range here on the comments, they will tell you. But you learn along the way, and angizwa? Siyafana shuthi nami nje ngiyabasaba abantu nje. Ngiyaqala nje nanokuba live kanje Nkosi yami. Oh wow, Ngiyaqala. ngiyakubongela kakhulu. It's a very important thing it's important to challenge yourself in life. Kuyo yonke into, you know, we are not everything esicabanga ukuthi siyona. We are more than what we are. Like kuwena, there's also a chapter of you being able to talk to people, being able to engage them in large platforms, social media like this. So it's something that we need to constantly learn ukuthi expand. Singavumeli at an expense of other possibilities exercise too. So even though we are shy, at some point you can be doing this, hosting a live, even a larger number of people and all of that, because there may be some things as kuwena that needs that, you know. So singazibambezeli because it's comfortable ngokuthi hayi mina ngishy and so on and so forth. Kuningi uthola ukuthi uNkulunkulu ukubekele kona on the other side when or too comfortable on the other side, uyabona? Yeah, but I'm not saying kuyinto wrong. It's just that we need to learn to get. Yeah. The confidence yami bangigila kakhulu bayiqeda confidence yami so shame ngiyibwa nje hayi Kufuna uyibuyise. Ubuwena nje uwedwa nje uphelele kufuna ube Saluka sekuleki unyaka ihambile. Hawu akukho late. Abantu babuyela esikoleni beno 40 35 beyoqala isikole. Awena usanukibele nje like. Yabona ngiyawasha la blanket. Bengiwasha iblanket engibona ngaso. Ufundise nathi ngoba ayingeke. Ngeke. Siyahluleka. Wena every day ubusy. Blanket ngifuna ukulala ngayo isanuka ifabric soft. Noma isiqala ukushona phansi. Angifuni like. I mean, you know, ezinye zezinto you just like, you know, I'm going to do this one thing in my life which is just to take care of me. Like I'm just going to teach myself how to respect myself and take care of me. This is what this is all about, because uma kuzofika umuntu ezovakasha kini ngiyaxuma, hey washani, donsani, khiphani. So the question is that person more important than you, life in general? No, they are important on their own lane, but now you are equally important. It's just that sometimes kunzima ukuzifundisa ukuzenzela izinto for wena. So that's what I'm teaching myself. Sometimes, and this is one of the hardest things to learn in life, to do things for you, for your own sake, and ungenzela omunye umuntu. It's very, very tough ukuzinaka ngaleyo ndlela, because generally it's easy to give your love to someone, whatever they do ngothando lakho ukubona, but ukuthi wena ukwazi ukuzinaka enough kunzima. So once you master that, empilweni awukhathazeki ngokuningi kakhulu, you know ukuthi you can handle izinto even on your own. Not necessarily meaning you don't need other people. We will always need each other, but we need to also learn to respect and love ourselves enough, you know. But I think it's hard ukuthi uzithande wena. For example, mina, it's easier ukuthi ngithande abanye abantu. But when it comes to loving myself, akukho lula yabo. Yeah. As long as omunye umuntu happy, that makes me happy as well. You know, Thokoza. Yellow Sisians. Ngiyaxolisa ithando ukuniphazamisa. Ngiyaxolisa nonke. I'm very much sorry to disturb you. But bengifuna ukulungisa something. Yeah. Siyacela kubantu siba acceptayo as a host is asking ukuthi sicela sivula ama-camera. Ngiyavula ama-camera abo bayawavala. So asifuni kube khona umuntu ohlukumezekayo guys. Uthola ukuthi siyayivula ulokhu uyayivala bese siyakwehlisa. Ngikusho ngokukhulu ukuhlonipha lokho ngoba siyahloniphana la ekhaya. So siyacela njoba mosungenile njoba urequestile mosungenile sithi turn on i-camera sicela u-accept on your side ukuze sikwazi ukukhulumisana kahle kube right. Lokho. Number 2, kunabantu uthola ukuthi i-account iseyintsha. So mayiseyintsha i-account
as moderators siyakwazi ukubona on our side if ukuthi camera yakhe angeke izikwazi ukuvuleka, angeke sikudeprive-ke i-chance yokuthi ukhulume nokwamfana, uzokhuluma naye, but siyakwazi ukubona abantu abanamakhamera avulekayo, siyakwazi futhi ukubona abantu abanamakhamera abawavalayo deliberately. So sicela ukuthi simhloniphe uNtokozo njengoba naye sihlonipha. He's requesting us ukuthi sivule ama-cameras ethu. So uma ungena sesiku-acceptile, we will send a request to you to open your camera. Please accept that request. Uhlaleke ukhulume. Nizongena nga-2 because mase nibaningi naye uba overwhelmed uNtokozo. Agcine engasazi ukhuluma nobani kanjani. So lesezoni-attenda nonke. Siyanithanda nonke. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Sisiyanzi. Ngiyacela sikwenze lokho. You know, on the other side, we can also use this just to add kula mazwi asho Sisiyanzi. It's also to teach you to like explore another side of you, like singasabi kakhulu to come out. Abanye bathi sinamakhanda angekho right, nginithanda ninjalo and sinithanda ninjalo. So you don't have to be the best in life in any occasion for you to be acceptable. You know, so right nje unjalo nami nje ngibhizi bengiwasha la, but I'm with you. So singasabi. But also on the other side, it's also good to use this platform because it's like quiet and akunamsindo kuleli page. Ukuzidevelopa na uzibone nje ukuthi ngingakwazi ukukhuluma phambi kwabantu blah blah blah. Jiki you may get a job that requires you to be able to like manage these things, and you know these are platforms that develop you. Okay, Sipho kuhle ngilibiza kahle igama lakho. Yebo, kodwa ngu-Anele. Inkinga nginesipho esikhulu manje ngasuke ngathi ngesipho kodwa igama lami. So do you do content, or you just enjoy watching videos only? Ngiyathanda ukuyenza Shem. Inkinga anginawo amandla. Imaphi Amandla awekho. Imaphi amandla ongenawo ngoba amandla ahlukene indawo eziningi, angahlukana kaningi. Imaphi ongenawo? Amandla ukuthi mina ngibe kanje ngicute. I think yabo mina mangiyibona, ungibona mina yo ngiyayijaja kakhulu. So if ngiyenza i-content yabona nje yo ngibona izinto ezi-wrong I end up posting into engifuna ukuyiposta. Yabo. Okay. No. You know, these are one of the reasons I always say we need to get some time, be on a workshop, sikhulume about content. I think most of us must have a content a perfect world of Instagram, where you look the best, Louis Vuitton bag, blah blah blah. I don't think content should be about that, especially if you want to commercialize your content. Let me give you an example before we release it, because other people would want also to us to engage for the benefit of all of us. You know, sometimes when there's a shortcoming in your life, the best, blah blah blah, and then you are doing your content and then you become visible because you are consistent. You know, there are some brands that may be interested in investing in that part of your life. Maybe there may be brands that Zorani sale, builders, blah blah blah. Sifuna ukuzo advertiser 1, 2, and 3. Because of that, can we build you 1, 2, and 3? Sometimes the things that you regard as your weaknesses can be your strength on content. Abanye abantu bangena athi umuntu ngineskin acne prone njengoNtokozo Dube. And then enza ama-video. Amanye ama-brand amthathela lokho because they would want to exemplify ama-products awo through yena. You know, so ayikho into one way of approaching content, you know. And the most content should be this perfect life, staying in a mansion, blah blah blah. We are losing the plot because it means we don't understand that the commercial side of content. That's why I always say one day we need to go on a workshop and see equipane about the commercialization side of content. And then Lisa, because we excellent. Go watch my videos at the beginning and see how I have evolved with content. You know, it will show you also I need to come out just be you. Content is not about the aesthetics, it's about how you portray simple things in an interesting way. And then that's how why are you enjoying seeing someone who's cleaning? Like, anyway, actually, like,
It's because somehow he does this or he shows it in a way that is partially interesting. So that's how you should view a content, not the perfect world of this and that. Yabo. So your imperfections may be your source of strength when it comes to the commercialization side of things. I hope the message is sonke because you know, as much as singakhuluma ngokunye, but nami I would also want to contribute empilweni yakho positively. Ngingakushinji empty ubuka mina ngithi hey umfana. I want you to also take charge of your situation and do things that will make you gravitate towards ukwenza impilo yakho ibe ngcono. Using your own source of strength. When of course you have got beautiful looks, you can do content that is around looks. That's your strength. You've never met Ayanda Ncwane playing soccer. Ayanda Ncwane sings because that's his source of strength. You know, you've never met DJ Maphorisa Enzani enter something else than DJ because that's his source of strength. So utilize your strengths. If you look beautiful, ride on your beauty in a positive way. You know, use your beauty in a way that can bring you closer to the commercialization side of things. Skin product may be interested in you. And interact with that side of you that is your source of strength. My strength is because ngikhuthele izandla zami angikhathali kalula. Yabo. That's why I'm doing content. If I benginesinye strength mhlambe maybe I was interested in exploring my voice, that is partially my also source of strength uma ngayidevelopa kahle. I can also do content through that way. That's why ubona abantu abaningi aba good with content. They don't do one thing. They don't do different things. Outfit, blah, blah, blah. Then that's where you have found your stability. Because you shouldn't do videos for the sake of popularity. You have a bigger aim. And that's what I had in mind when I started. Even though I wanted to portray or share this side of my life, because really I'm very, very lonely. And I'm fine with that, you know. I'm peaceful anyway. So my loneliness comes with peace. So but partially I wanted to make sure also, because I'd seen there's a business side of these things, you know, and akukho wrong logo because you can't come across Cristiano Ronaldo dlala ibhola but engafuni ukukhokhela for ukudlala ibhola. This is the age and the day and era esikuyona. You can commercialize your sources of strength. You know, anything that you partially strong at, like singers have been doing, like players of soccer, Imbongi, and so on and so forth. You can, or MC. Akukho wrong ukuthi uletha ama looks akho uzo capitalize ngakho. People have been doing that in the past. The people who've been watching on TV, abo banbana aba famous ababe advertise izinto. Now social media has broken this thing down ukuthi nawe ibe accessible to you. Ingabe abantu abathile kuphela. So that's why you need to participate on content creation. I hope this makes sense. I hope this makes sense to you. Bekumele ngizwe lento namhlanje Nkosi yami. Futhi uNkulunkulu uphendulile umthando wami ngawe namhlanje, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nama asingabambela abanye bangathi uyasivala umfana. Thank you so much. Sanibonani. Molo. Fanatic lady. Hello. Are you on mute? Oh, now it's open. Sanibonani dumelang. Kobela le kae? Re teng le kae? Re ona re leboheng. I'm so glad to hear you speaking another language. I thought you only speak Xhosa and Zulu only. No, kiabulela hanyana. If ukwa uluringi, kia try to follow there and there. No, some of the questions I had, you answered Nakubwali, the previous lady. Okay. However, I am looking forward to the workshop. Thank you so much that for you're this going to beautiful do, day. content creation. Okay, you can continue. I'm listening. Yes, I'm saying I'm looking forward to the workshop that you had promised us on content creation. Yeah, however, if we can just understand how one can make it work. I understand consistency is one of the things, but I think the workshops are going to assist us a lot. No, we should have this workshop. You know, at some point, I sometimes think of just doing it for free, but I'm like,
But also, phela nami ngifuna ngirewardeke kancane yabona. Because I also don't want to limit, but we should have this workshop. Like the main aim of the workshop is to make people when they are inspired by Untokozo, they think the only content that can be done is what Untokozo is doing. Content is very diverse. Like content is ilezo inwele zakho, content leyo. If you have a salon or you can do anything in content. Wena who othola iphathi yakho then sikufundisa ukuthi how to use iphone yakho in a way that will portray that side of your life and connect you with people who resonate with that. I agree with you. I think you should do the workshop at a fee so that uskathola batho ba bangata who are not interested and who are not even going to what's the word to use? Babakasing, yeah. Yeah, no, I like The that. word I'm looking for. Left. No. Yeah. Leave the word. Go late now. What's king? Marakel batla libito le marakel tol. Lilahlile. But I wanted to say people who are going to value, people who are going to value the workshop. Yeah, that's the word. Na ke ukwile. Ke ukwile. Talebo wankuti. Wakwahala. No, thank you so much for the opportunity. Re ka nna ra fa ba bang chance. Have a lovely day. We'll definitely do it and sizoyenza nabantu aba interested and see ukuthi sikufaka kanjani ivalue empilweni yomuntu. Thank you so much. Thank you. Bye. Ube naleli tsatsi elibutsi. Kuyaleboha hle wena. Bafo kunjani? Brandon. Bafo. Where Bafo? Brandon. Where Bafo? Bafo. Peter, Khamba kahle. how's it? Hayi Ngiyaphila network yangibhayizisa la. Ngiyabona bafo ngihlambe ilo sisi oqeda kuphuma usekudistebile phela ngeke sazi eyosisi ba dangerous. Ngipheka ama apples Hayi lutho again. wakadibisanga. Bengifuna ukushare something very quick. Yabo phela ngazi network yangibhayizisa. Hayi siyakuzwa thina bafo ngapha. Mhlawumbe idile ngakuwena ngithina nje right. Wow, okay. Angazi ukuthi ngizophuma endleleni na but just wanted to share ngoba ngibona abantu bebaningi la kwi live yakho. To share to abantu ukuthi if they are involved with accident, abantu they shouldn't transport themselves esibhedlela because of they wouldn't claim for URAF. So they have to call an ambulance or kube namaphoyisa on scene so that kuzoba ne-proof yokuthi really that person was involved in an accident because of abanye abantu bayawa esihlahleni athi was involved in an accident uyabona. Okay, no bafo nami bengakwazi lokho noma nje uqhamuka nje ngendlela athi singayilindele but this is valuable information like so usendaweni right. Nami I've learned something I didn't know like ngoba phela ngathiwa kuyenzeka nami angisho ukuthi ngiyayifuna kodwa kodwa ama-million Yeah, angazi network yami is very very bad today angazi ukuthi kwenzeka no really angihleli khona. No, but I think this is very, very valuable. I'm sure most of us besingakwazi lokhu nami bengazi. So even ngihlangana nomuntu ethu ulimalekile ngifonela iambulance ngoba sizolimala ku claiming process later uma singayifonelanga. Kanti manje I want to be very involved with process of claim. Yes. Yeah, no, thank you so much bafo. Siyabonga kakhulu. This is ukuphi nendawo bafo? Usebenza as a paramedic? Yeah, la Gauteng. Manje bafo na yikho into osayiclaimile ilindile nje sizame. Hey bafo ngeke phela. Lutho akeke be involved mina. Ayikho into esingayikhukha nyana nje. Hayi lutho ayikho. Toboshwe. To emadlanga commissioner. Ngeke bafo ngeke kulunga simane siyeka
Yeah, sure. Siyabonga kakhulu bafowami. Hey, Tada. Alright, sure. Ungahambi nomama la bafu, uhambe wedwa, uphume wedwa, ungene wedwa. Ungabe usuphuma nomama. Njani Ntokozo? Siyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Yebo. Hayi mina bengibingelela nje. Mntungwa. Kuthiwa mbulazi noma mbulazi. Thombulazi. Mbulazi. Yebo. Hawu siyabonga ukuthi nendawo. Okwamanje ngisempumalanga ngivakashile kodwa ekhaya kusemtuba. Oh, sazobabona eMpumalanga. Hey, uDisemba. uDisemba kufuna shawa umoya. Bese bese ushawa umoya ngeke. Uyabona yini? Uye uyiphotha. Hayi ngeke siyiqede inkinga, ufuna sibe shawa umoya. Manje wafundiswa ubani ukukhuthala so? Ngakufundiswa ugogo, umamkhulu. Mina ngikhule ngingahlala ekhaya, so ngihlala kuma families ahlukene, so bangifundisa ngajwayela nje. Manje I get shocked man, it's hayi ukhuthele because I thought all of us were doing the same thing. Wawusaneminyaka emingaki? I started doing these things before I even knew myself. By the time I started knowing there's Ntokozo, I could cook, I could clean, I do ironing. I don't remember a time in my life where I could not do any of these things that I'm doing now, even when I go as far as primary school. No. Yeah, so I would never say ngaqala ukufunda ngenza ugrade bar. By the time my mind was able to recognize me, I could do everything. So which means ngaqala when I was very, very young. And this is true. Hey, ngempela ngoba sibuka live ngempela hayi ukuthi ngoba we are actor. Hey, this is who I am. Like, I mean, if you were acting with Kidding uzokhathala, but this thing is, even if ungathiwa wenza video, you still have to do the work. So uzohluleka. You know, I'm packing these bags ngoba ngizoyikhaya ngizowaphathela umama because bona bayawasebenzisa. Mina ekhaya bajabula ne ngoba bayahlala phela wena wenza yonke into. Well, you know, ekhaya there's always work. So you just now ufuna ushone le ngathi omnye shona le na ushone le. Life in maintenance eningi kakhulu. It's like cutting your hair. It never ends. Yeah. Look at these woolies bags. Yo, ngama bags enqwaba. But ngizohambisa ekhaya. Langaka. Hey bana. Nama aprons. Yabona nama aprons. Angiwathanda. I always see people on the comments befake apron. I really don't like wearing. Kuzongenza ngifile ngathi ngiyasebenza. Kanti mina I don't. Ube ngiseduzane nje ngabe usungepheli lonto ube ngiseduzane. Bengizokuzama. Ekhaya kukubi? I'm from Ladysmith, Mnambithi. Oh, okay. Money bags. Okay, siyabonga kakhulu sipho. Alright, sure Ntokozo. Ube nosuku oluhle. Ngiyabonga bhuti nawe futhi. Alright, thank you. Sure. Sanibonani. Sanibona bhuti ninjani? Siyaphila njani Nkosi yami? Sikhona. Siyathobeka. Ngihlala ngibuya la ekhaya nje. Hawu ngisathi ngizothi hayi bo sasibona naphi ngoba hayi cha. Ubuso bakho nje ngiyabona ukuthi angiqali ukubona noma kanjani. Sake sabonana la ngangikade wawukade uku live ngikade ngikhuluma indaba yaka Best Cook ukuthi sengizoba umunye waba advertiser khona. Oh yes man, I remember now. Ngibuyile futhi namhlanje ngikubona live. Kuyajabulisa phela siyi family akufuneka kube once off ufuna hlale sikhuluma. Hey, I have a lot of different bags here. Hayi mningi lo msebenzi owenzayo lapho bhuti. Hey, ama brands sometimes ngilethela ngama packages blah blah blah. But I'm going to take them home because mina ngizisebenzisa. Yebo bhuti ngibingelele nabantu abakhona nje ekhaya bonke ngiyathobeka kakhulu. Awuthobeka thina bafu. Yebo. Ayakukho kuningi yazi engikuphethe webhuti Ntokozo.
kuncane nje ukuthi abantu hayibo mabadle ukhisimusi kahle bayinakekele bayithande. Hawu siyabonga. Yazi phela umazwi afika kuthina sonke. Isizini up and down besiyakudinga ukufana nalokho. Kunjalo impela. Yebo, Angikambe kuphi nendawo bafu? Mina ngise-Underberg. Underberg. Yebo. Oh, eKZN. Ngake ngaphuthuma kuloku wawukade uke Mhlanga eDurban ngazitshela ukuthi hayi ngizokufica ngawo ngabanjezelwa imoto. Phephisa bafu. Ngafika ungasekho. Phephisa. Isikhathi esiningi mangitravela ngisuke ngiku-vacation but mostly ngisuke angithi nje ngisuke ngingazile ku-vacation eqinisweni ngisuke ngizoshutha umsebenzi wama-brands. I travel for a reason most of the time. Okay. Yabo nje ngisathekile ngizoshutha umsebenzi we-brand. So sometimes they will tell you go in a place like this and so on and so forth. Like there's a campaign I'm going to shoot, I think tomorrow. Tomorrow I'm thinking to drive down to KZN. And there's a marketing campaign that has to do with driving. So I may just incorporate that along the way. And come back but I'm gonna come back the same day. Okay. Kube niseduze ngabe ngiyaniphi ikhwama bazalwane bukani. Ngazi ibhubhile yikhwama. Uyazi khona ivideo la web Ntokozo sengidede inkundla ngidedela abanye abantu. Yeah. Khona ivideo yakho la engihlala ngiyibuka usuku nosuku. Eyona futhi yenza ukuthi umuntu akhuthale uma ibona okusha abone ukuthi no okusho ukuthi angikenzi lutho. La khona wawukade uklina eminyango. Yona impela iyahlekisa kodwa at the same time iyafundisa. Okay. Ukuyithanda wawuklina ngazi ukuthi amajube engathi khona into ayikade imoshile thizeni. Oh yes, kwi-balcony, yes. Impela yazi le video ngiyihleka ngayihleka ungakaphakamisi ngisho imopho wathi mawuqala nje uklina udonga ngaphela insini hayibo. Uyazi ukuthi abantu bayithatha wrong bathi hayi you are being extreme. Do you know ukuthi udonga luba nobulwembu if ungaliklini? Yeah. Wese kuma kunamajuba kubambelela la odongweni. So nomuntu ke nawe umuntu uyanqika someday on a random day uthi uyanqika especially mhlawumbe ugqoka into ezibright. Uthi uyasuka usungcolile because awuyiclean indonga. So it's very very important. I know abantu bazothi hayi ku too much but it's very very important for your own comfort around your space. Ngafunda ngalelo langa mina ngangingazi kwakuthiwa udonga liyawashwa. Ngafunda ngalelo langa sengibuza ukuthi udonga liyawashwa yini mhlambe nangaphakathi endlini kuthiwa yes liyawashwa because lihamba libe nothuli. Kakhulu uyaqinisiwe kakhulu. Engangazi sifundo okusha siyabonga bhuti ngicela ukwehla. Siyabonga siyakhuthazana siyabonga bafu inkosi ibusisa ayisobonana ngelinye ilanga. Yebo Ufuna join ukuba live nje manje kwi-area ukuze abantu aba-around lapho uma beseduzane sibingelelane. I'm taking this from this life. Ninjani Princess imic yakhe off ngicela uze unmute. Sengiyazwakala. Uyazwakala. Yebo uPrincess lo wakaKhumalo. Unjani kuthi angithi nathokoza gogo ku kodwa kulungile unjani kamfana? Indaba zangelinye ilanga. Yebo ngelinye ilanga sobuye sikuhlebe lokho eceleni. Hayi indaba zangelinye ilanga uma isikhathi si-right. Siyaphila njani? Ngikhona ngibhocobele nje la ngilele sportini egarage ngaphandle. Ngise-Johannesburg mina la e-Albertine Sky City. Uyazi nginokufika ngalapho. Sky City? Angazi kodwa nginokufika nje e-Albertine. Yebo. Khona mongathi uqhamuka ngase-Phosphorus kule robot ehlukanisa e-Albertine nokuya e-Albertine Mall somewhere around lapho nje. You know. Okay kule ngaphezulu mina ngenzansi. Okay. Mina nje ngile ngenzansi ku Sky City kodwa ke ngokwasemakhaya ngakwaNongoma. Siyabonga. Wena wakithi impela umuvela kwaNongoma. So nje ngiyajabula ngithema ngikubona nje live ngihlezi ngibuka kodwa nje nami nginendaba yami engifisa ukuyishare nje nabasegrouphini nawe. Ukuthi na yazi guys ukukhuluma iqiniso ningawenza ama content kube ngathi mhlawumbe umuntu ubhorekile or in siyabuka
njengami nje unyaka wonke bengibuka and ukubuka kwami ngisizakele kakhulu honestly. Khona ezinye izinto yazi uthola ukuthi wena unaki uyayiklinela nje uyapheka, omunye umuntu oseceleni thola ukuthi khona izinto ezimsizayo kulezo zinto ozenzayo. So nje qhubeka njalo wenze. Yazi mina mangatshela nje abantu egroupini ngiye ngaphelelwa umsebenzi 2024 I got retrenched. So retrenched guys uba ne-stress, uba ne-depression, yazi uzibona ungelutho emhlabeni and ngihlale the whole 2025 ngizama ngi-apply ngenzani ngayitshela ukuthi yazi yonke into inesikhathi sayo emhlabeni, everything inesikhathi sayo ngalinda. But ngicela ukutshela yazi guys mawungasebenzi waphelelwa umsebenzi uba ne-depression. And social media uyasiza mawungena TikTok ugcina usuhleka ujabula thola ukuthi ucabanga kakhulu ucabanga kakhulu. Yazi mina there was a time la bese ngi-suicidal ngathi ungathatha intambo uyihenge ubone ukuthi awuyilutho, but the fact ukuthi ngibone ukamfana eklina ngiklinile kamfana kulonyaka guys. Yazi mayifika leyo nto leyo uzibona ungelutho, uzibone ngathi ungazibulala, ngithatha umshanyelo ngilishanyele igceke ngishanyele ngibone sengiwasha amafastela. Leyo nto iyasiza ukuthi ungazenzi into embi, iyanceda mina ingisizile ukuthi ungazenzi into embi. Mangabe leyo mqondo ufikele uyibona ukuthi yazi ama-rejections ama-emails thothi you apply for ama-positions ama-job uthola ama-rejections ama-emails every day. Uyadepressa ngathi ungathatha intambo uyihenge or uyilahlele esiporweni. Yazi lo mqondo mawufika ungena ku-TikTok ubuko kamfana, yazi ngithiwa sengigeza izitsha mina bengasuki umuntu ogeza izitsha ebusuku kodwa sengiyayigeza. Leyo nto iyehlisa ukuthi ena khona into engibhekane nayo iyakwehlisa. Yazi ukorobha nje yonke indlu ugcina usucula usujabula. Yazi ifika isikhathi sokuthi you don't have something to eat, but mawubona ukamfana epheka uyasutha khona lapho uhleka ujabule, ubona ukamfana efrya lapho anyanisa ubona ukuthi akunakho today, but ube nethemba. Actually yazi amalo khudla i-content yakho uphana ithemba lokuthi kusasa kuzolunga. Mina yabona mangibona ukuthi ukudla kunakho ubuka mangithi ngena ku-TikTok naku ngamfana uyapheka ke namhlanje ushaya ukhari wenkukhu, ushaya i-chicken curry, ngithi kusasa nami ngibe nalento ukuthi ena ingiphi ithemba lokuthi nakimi one day kuzoba right kulunga. Yo ansizile i-content yakho bhuti, indlela engiklina ngayo la endlini ngisho iwashing ingekho iyangisiza because mawuhlala ucabanga kakhulu uzogcina uzenza into eyilimazi. Kanti mawubhizi ukuthi umqondo uthi uqhela kancane. Yes nje mina bangatshela bengivila phela bengasele umuntu ayina mina bengiwasha iwashing ngineke lapha iyolala nami iviki lonke embhedeni lale nami iviki lonke. The fact yokuthi ngibhekane nesimo unyaka wonke ngafunda uku-ayina iyadistressa leyo nto, ngafunda ukuthi okay ukuma nje ngime ayinini istress siyahamba nesikhathi isuku liyaphela. You understand? Yes, usuku liyaphela mawubona ukuthi imiqondo futhi ingicabango futhi emibi iyafika uyithola usubhona amabhodo wenzani. Iyo iyasiza yakho ingisizile mina ngibhekane nomkhulu ingibhedile bhuti bekivilapha mina futhi kuba bengenzile utho endlini, but khona kwami ekhaya isikhathi eside ngingawuthola umsebenzi ngiyithole sethi nakhona ngabona ukuthi yazi ahlahla umuntu ngambona eclean thothi uyadistracteka kwezinye izinto ukuthi ungasacabanga kakhulu, ucabanga ukuthi yazi izitsha kumele zibe clean. Ingisizile into yenzile ingisizile. Ngiyabonga kakhulu sis. You know, ezinye zezinto they are so touchy because when you do these videos you don't know how they will be received on the other side, and to hear ukuthi kunomuntu afika kuyena ngendlela impactful positive kanje. Ugcina usubona ukubaleka kwalento oyenzayo, even if kungasi ukuthi you want to reach ama goals akho nje kuphela, you also realize ukuthi while you are at play there is another spirited play that is also doing its own thing ukusiza abanye abantu. So siyabonga kakhulu, ngiyayithanda le nkulumo esibe nayo. Okay, ngiyabonga kakhulu. Qhubeke nje njalo wenze ngoba nakwabanye I think okungivelele mina kwabanye kuyobavela ngilange nabo ukubasiza ukuthi ukungena nje enye into umuntu izomsiza ngenye indlela ukuthi nawe nami nje ngisizile kakhulu. Thothi ngabe sengcwatshwe manje ngihengile ngicabanga ngathi ukukhipha uyasiza udistractor nje ungacabangi kakhulu into Yebo. But khona la usubambe khona manje. Hayi lutho at the moment nje I'm trying to apply, hopefully khona okungalunga nginalo nje ithemba. Hayi nokuzolunga sisi. Ukucelisa ngoba ngiyakubona ufake nezimhlophe, ukucelisa nangomsithulelo. You know, one thing I generally don't talk about because inkolo ibuyisixabanisa
but ngiyakholwa kakhulu ekukhulekeni like ukuthi ukhuleka kuphi kanjani, but ngiyakholwa kakhulu ekuthandazeni. Kweyami impilo ngwabona lama results okuba ne-source yakho nje. Mhlawumbe uyathandaza uma ukuthi ekhaya nesintu, but ima kwi-source yakho, like ungaqheli kakhulu kwi-source yakho, iyona ekwazi ukuthi kusustain empilweni. So nawe ngithi nje ukukhuthaze kanjalo lapho ukuthi ukukhulekele kakhulu lokho okufisayo kuzolunga. Okay, hayi, ngiyabonga kakhulu bakithi ngidedela abanye, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu sisi. Thank you. Thank you so much for your patience bazalwane. Generally ngisuke ngifisa ukuthi ama-conversation ethu abe u-2 to 3 minutes, but sometimes kuneyinkulumo umuntu ekhuluma ubone ukuthi la we just need to ungayidistage lento because it seems like kunento that is more. So ningixolele kakhulu if we get to that level. Kunjani Enhle? Hayi njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Akuna stress. Ngicela nje nokungena sesiyabona ngoba sesifika lezi. Isiyazi anokuzenza. Amashona athini ngaleso sikhathi? So just now, but akekho umuntu ozoshaya, sila relaxile, akekho umuntu ozosigxeka. Siyazixoxela. Yazi ngiyaphila kodwa. Siyaphila njani? Ya, saphila. First time nami ngena la kule live. Hawu ngiyabonga kakhulu. Ngiyakubongela nawe ukuthi sikwazi ukukhuluma. Ngisangene futhi since umuntu ofuna indawo lapho ngithi omkhaya baningi lapha ya baningi ke sazifuna bangibhekisa lapha ngabonquthu nakulezo ndawo. Yazi bakhona baningi la ya. Indawo siyayidinga because you know, especially for mina nje as a man, akufuneki ngibe too dependent kwizinto ze-city ngoba mhla impilo ishintsha. Kufuna ngazi ukuthi ngino-plan B ngoba impilo ayina guarantee, uyabona. Angithi nathi sifuna lezi mbuzi lezi inkomo sifuna ukulusa lapha. Kuzokwenzeka. Hamba iphela. Kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Athi ngisheshe ngibayeleke, ngiyabonga ungena. Siyabonga. Ngibona nokuthi ube ne-courage even unamahloni ukuthi hayi ngizokhuluma kodwa. Akithi siya-practice for lento ya-content mhlana. Funeka lokho, especially uma kwi-page la khona nje kurelaxwe khona. People are respectful, ngeba akujajwana lana. Yabona. Siyabonga kakhulu. Sengathi you can just get used to it, wenze more. Ngelinye ilanga nami uzosungi-invite ukuthi wozojoyina i-live yami mfana. Encourage na kanjani. Siyabonga. So bye. Bye. Siyabonga kakhulu family for i-patience yenu shame. Sometimes nami ngisuke ngibona ukuthi niyalinda Nkosi yami, but ke sizothini. Kunjani Thobeka? Ngiyaphila njani? Siyaphila ngathi, right? Right. Been right. Awu. Angiyiboni inkinga sezingafika nawe nje wena usungangilethela inkinga. Hayibo. But angikuboni njengomuntu ongaletha inkinga. Awubandla, ngimve inkosi. Kusho ukuthi impilo yami uzoyenza ibe lula. Uyabona. All right. Where are you from? Ngasophongolo. Phongolo. Ngikukude Phongolo. Kuyahanja moyo Phongolo. Ya kukude. So nibhizi ngento ze-Christmas manje niya-prepare. Okay, nis-invite ke kodwa nathi sizodla lapho. Wait, I like how uChristmas awuphekelwa kwakuphekelwa. Awu, niyashaya nje lingenzi lutho. Sonke phela sifike ngokuzovakashela ekhaya sibhizi siyafunda abanye late nabanye basebenza. Okay. No, kuya-understandeka ke. Yeah. Okay. Mina ngicela i-advice yabo. Okay, Thobela. For like you. Ngiyabonga kakhulu for ama-gifts ne. Umuntu nje ongakhutheli. Mina nje angikhuthalanga futhi nje angikaze ngaze ngakhuthala emhlabeni. Nje ngiyanqena
ngiyanqena yonke into ngiyanqena nje nginqena kwakuvuka nginqena yonke into Okay. nginjalo nje nginanedemon lokuprocrastinator shem yazi yosami Oh, ngiyanqena ngizoyenza kusasa. Okay, so when ufisa iphi yona advice, seek advice ukuthi how to deal with that or something. like ngathi angazi man nje nginqena yonke into nginqena every day so sengilindele ukulala nje ebusuku ngivuka sengize ngilindele ukuthi angiyolala Uyangihleki njalo ngikulalele nje kahle kamnandi kanjani. Ngivuka sengilindele ukuyolala. Ngiyayicala nje. Yeah, no, ngiyakuzwa, you know. So, but do you think that's an okay thing or it's a bad thing? Like, what do you think about that first? About that attitude or probably that way of feeling? What do you think about that? Like, are you fine with it? Because we need to first establish ukuthi wena ukuphi ngomqondo nesimo sakho. nah man it's not okay and I feel like maybe sometimes into engenza ukuthi nje nginqene it's just okay sometimes I'm not fine like mentally nje yabo I go through a lot of things so So ngibese manje ngisebenzisa lokho nje uthi uvuka nje ubulindele ukubuyela embedeni. so nje ngithi yo Okay, no, angihleki. Oh, but I feel ukuthi what do you feel about that? Are we Sengibuyile futhi. uthi ufila kanje? I'm feeling right. I feel like I'm also missing out a lot kwezinye izinto because nje nginqena yonke into. Like for instance, la makhelwane there's an event. Kade bangimema. Nginqena kwa Well, I think mina ngifuna ngakubongela nje ukuthi umucabanga umukubona ukuthi that's not the best way of going about your life. I think kufanele ngikubongela ukuthi ukwazi ukubona lokho because usukwazi ukubona lokho shuthi usu like you are already on a journey for like a lot, you know, for progress kulento ofisa ukuyi-achieve. Because usukwazi ukurecognize ukuthi this is not the best way forward for myself. You know, once you've discovered that, then you need to uqala ukuzibuza imibuzo ukuthi probably how can I try to get help in this situation? What am I lacking? Motivation? Am I going through stuff and all of that? So that you can seek the right support. Have you always been like this ever since the day you were conceived? Or maybe started at a particular point in time? Lokho kuzokusiza ukuthi ukwazi ukuthi uma ufuna usizo relevant. Because mina ngathi ayivuka wenza ukuthi kanti iproblem ayikho lapho. Maybe you went through a situation that really broke you so down so much that ezinye zezinto akwazanga ukuthi ubuyele kuzona, you know, ngendlela right. So it's showing in different ways of indlela ophila ngayo. And in this case it could be ukuthi kuthatha potential yakho away. It makes you not to look forward towards life, because what we are doing when we are cleaning and all of that, we are just participating in life. These are life activities. So it means whatever that could have happened, it took you out of ukphila life. So we need to bounce you back. So you need to seek the correct help. Oh, I mina ngilezi ngikhathele ngidla wrong. That's why I said you need to go back uyo-check ukuthi lento iqale kuphi, iqale kanjani, and lokho kuzokwazi ukuthi kukuchannel back to, oh, after I had went through that, oh, it's always been like this, you know. So but because usukwazi ukubona lokho, mina kuwena ngikubona umuntu osuyi-championile the situation, because you can't fix into ongayiboni, you know. Uma ungakhuluma nomuntu ku-relationship uthi no, like you don't talk to me, like you don't talk to people like that, like you don't shout, blah blah blah. And then a person says, no, but ngikhuluma kanjena mina sidalo. Ngeke uyithole solution. But umuntu meseqala ukuthi, oh, okay, I know I meant well, but ivoice yami ibe phezulu. But this is what I wanted to say. Then you are dealing with someone who's present there, you know. They are with themselves. So my point is to say, you need to first be present and understand ukuthi ilahleke kuphi.
ikuphi la ngeke khona phansi. Some of it may say go seek therapy in a particular avenue of impilo yakho, mhlambe you went through this. Some of it may be change diet. It's a matter of ukuthi ilahleke kuphi. But once wayithola ukuthi ilahleke kuphi, uzokwazi ukusika the correct help ukuze ukwazi ukufixa the situation, you know. This is, but kimina, because vele usula usushilo ukuthi I have a situation that I'm not satisfied with about myself. Kimina, you are far, like you are far, because the first point yokwazi ukulungisa yonke into is to recognize ukuthi there's something that is working against me here. Every time I want to take a step forward, I'm stumbling upon this part or this block. So because you've identified that, you are now going to start seeking relevant help ukuze ukwazi ukuthi uyifixe leyo nto leyo. But uma ingekho leyo nto uthi hayi mina nginjena nje akekho umuntu ongangitshela, which means there's not going to be any way forward with situation yakho. For you, you've already succeeded. Now it's a matter of going back uyobheka ukuthi ilahleke kuphi so that you can seek the right help. If it means go to therapy, if it means start working out, if it means remind yourself of the reasons why you are alive and how you should go about in this life thing, then you know you will start making those or going through that path yokuthi uzithole ukuthi kukuphi. But I would say in a very light way, obviously this is maybe bigger than what we are talking about. I would say try to take as little steps as possible to pave your way forward. Let me repeat this one, please. Allow me. If you want to channel your way forward, try to take as little steps, because where you are right now, you are at a space where probably there is no activity at all. And for you to dream to do things like ukamfana, it may be something that will discourage you. So now, for you to make progress, you need to start as little as possible. Start just by waking up and making your bed. As simple as that. Wake up in the morning and say, my biggest goal today is just to wake up and make my bed. Once you are able to achieve that, you make your bed, that's a tick. You do that for a week, for 2 weeks, you've learned that now you are able to do this without really feeling as if this is a hard activity. And after you've done that, add another layer on top of your activities. Do your bed and now start to at least add doing at least the dishes. You know, that's how you develop habits. That's how you grow yourself from a particular level to a particular level. Don't start by saying, that will discourage you. If ngifuna ukuba ne-million namhlanje, I want to be a millionaire, I need to start seeing myself as someone who's capable of making 2 rands a day, 2 rands a day. And then grow that 2 rands to 4 rands, that 4 rands to 8 rands, and so on and so forth. So my point is to say, start as little as possible, but behind everything, go do a deeper research of what's happening and go seek relevant support. But you can come out of this situation. No one was meant to be stuck in a particular way of living, especially when they know that this is not working in my favor. You can come out of that. You can work that out. And I'm not saying this as someone who's judging you, because I know life happens, you know, and it can happen to you in such a way that you don't even see the need to wake up in the morning. You don't even see the need to breathe, you know. When people still look at you, you are not fine deep within yourself. And these are just small manifestations of a bigger thing or dilemma that you are dealing with from within. So my point is to say, start as little as possible, seek relevant help, but in your own way, take some baby steps, you will find your way forward. Yeah, and because you have seen this and you have identified it, I'm telling you, you have championed it. Akekho umuntu ongavuka ehlala emzini omkhulu engakaze awubone lo muze nawo qala. Uma kwenzeka uzowuluza because akakaze akubone emqondweni wakhe. For things to happen in your life, you need to start by conceiving them emqondweni wakhe. You need to start realizing, no, my life would be better if I were to live that way. And then your mind starts asking you question, what do I need to do on a daily basis to be able to gravitate towards that which is my ultimate goal? So because you are there already, for me, you have succeeded. Now work with yourself. The higher self, the person in you is crying for the bigger you, because the reason why you are dissatisfied with this is because you know deep within that in you lies more things
than what you are currently like going through. Like you have got more potential than what you are than where you are currently at. But you need to talk to the other person who's reminding you of these things to say, let's now start working on those things because ukwazile ukukubamba emqondweni. It came from you. It means it can still come from within you to like bring into life the bigger aspect of the whole conversation or lento esifisa ukuthi iyenzeke. So iphuzu lami nje lithi uzoyenza lento wena ungayenza. And ungazijudge, ungaziqhathanisi nabantu. Wena owazi indaba yakho futhi wena oyazi ngokuphelela enomunye umuntu ngeke ayiunderstand ngendlela wena uyiunderstand ngayo, but sisebenzisana nawe ukuthi uye la kufanele uye khona. Ngiyakuzwa Ntokozo. Ngiyabonga bandla. Ngiyabonga nami sisi. Ngiyakuzwa nami mfowethu ayiqiniseni. Buka nginqanda ngisho ukubonga. Sengiqala ukucabanga ukuthi you are very funny. But yeah. Okay, ne? All right, siyabonga ke ne? Molweni kwi-panel. Molo Asanda. I-mic yakhe off. Hello. Uyaphila mfowethu? Bafo kunjani? Mfowethu uyaphila? Hawu ngiyaphila swazi bafo. Athi ngikufaka ku-screen la bafo ngoba ngifisa uganwe ngelinye ilanga. Manje angifuni uhlale ekhoneni kakhulu. Hayi ngiyakubona vele uyibeka vele obala nje. Khamba kahle. Siyaphila bhuti. Ukuphi nendawo bafo? Angikhona la eGoli bhuti. Oh ukhona la kaNdonga ziyaduma. Yeah. Hawu siyabonga emakhaya kukuphi? KZN bhuti eBigville. Hawu kanti umkhaya? Hawu phela mina ngiqhamuka la eMnambithi nje so umakhelwane wami nje wena. Umkhaya impela. Ngiqhamuka eMnambithi naseMtshezi so wena uphakathi nendawo la. Yeah, wena phela ngiphakathi nendawo phela ungakwethu phela mu kanjani? Kakhulu bafo. Ngiyazi ukuthi ugrosa lapha kimi eMnambithi. Yazi bengisalalele nje inkulumo yakhe, yazi inkulumo yakhe nje. Ngiyayizwa nje yazi umuntu kodwa onendlebe kodwa uyizwile kodwa. Siyabonga bafo, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Okusuke eqondane naye usuke ezokuzwa ngaleso sikhathi okusuke kulethwe kuyena but uma kungasikona okwakho akikho into osukuzoyizwa ngaleso sikhathi. Yeah. Yeah, wona phela kanjani mpela. Yeah. Hayi siyabonga ke Swazi bafo. Alikhe libu iphathe kahle ke la eGoli. Ungafaka abantu amathambo. La eKaNdonga ziyaduma. Awu. Bayekelweni. Baba Mathambo. Hayi kulungile vele qhubeka ngoba usuqalile. Baba Mathambo. Baba Mathambo. Hayi kulungile bafo angikiyeke. Qhubeka ngoba vele usuqalile. Qhubeka wena. Hayi qhubeka wena. Nangu azande nawe yakho. Baba Mathambo. Kulungile baba sithatha abanye ngoba liyashona. Ngifuna ukubaleka nami ngo5. Alright, sharp. Unendaba uSwazi. Uyambona ukuthi uyayithandi izinto eziletho ukuthi kuthula ngabikho. Azanda kunjani? Ngifuna ukubaleka nami vele manje ngo5. Ngifuna ukuzama ukulontuza ukuyolanda ucarpet ngayine if possible ongizwa. Ngiyaphila wena kunjani? Hayi angiyiboni mina inkinga. Niziphethe kahle lapho eDurban. Yeah, siziphethe kahle. Niyakwazi vele ukuyiphatha kahle lapha eDurban into enijwayele. Yeah, siyakwazi but akusiyo iDurban akusiyo indawo yokuthi ungayiphatha kahle. Kukuwe ukuthi uyiphatha kanjani.
Okay, no ngikuzwa wena uyekhaya manje. Ngisekhaya. Ukuthi Oh, nje kunemicimbi la so angikwazi ukukhuluma ngefoni because kunomsindo so ngihleli emotweni. nisipheke nathi inyama masiza ngalapho ngoba ninemicimbi. Ningasincishe. Okay, well, Hayi sizoqhamuka. okay. Okay, Swazini. Sure. Babuswazi. Awu sengiphambanisa noSwazi azanda makhathini. Angazi ngene yangaki la ungenisa kwesibili. Hayi kusho ukuthi into zakho une access to indawo ezikude kulungile. Siyabonga ne. Okay, bye. All right, sure. We also have ninjani? Saphila njani? Awu siyaphila siyabonga. Ngajabula ukukhuluma nomfana wami oklinayo. Awu ngingajabula na. Udwe mophu. Hawu. Ngixolisa angikwazi ukuvula ikhamera ngoba ngincelisa ingane kuzovela indawo engamele ngazivela. Akunankinga siyabonga kakhulu nokusazisa. And then ngene mina so pendula le ntombazane angazi ukuthi ibitheni. Yebo. Nami siboshile futhi ngiyabonga ngamazwi akho okuhlakani. Nomamakho ngiyambongela kakhulu ukuthi abe nendodana efana nawe. Yebo yebo. Lento encane engizwile seyenza ushintsho olukhulu kimi ukuthi you start step by step. Mina nginomntana una 7 months. Yebo. Lezifo lezabelungu ne asikholelwa thina abantu abamnyama kuzo ukuthi zikhona kodwa ngiyibonile kimi khona. Indaba yokuthi uhlale endaweni ungadlinanga because uphethwe depression ungazi nokuthi uzoqala kuphi uqoqa ngiyibonile ngami. Kodwa wena namhlanje ungilaphile wathi qala ngokuthi igoli yakho yokuqala kube ukuthi uzondlula umbhede. Basa bese uthi ithi ngiqoqele impahla esihleli phezulu kwesofa ekudala zingagoqo. Kancane and then ngize ngiphumele nangaphandle egate ukuthi manje ngihambe ngiyowalka because I do need to walk ukuthi ngizothola fresh air ngoba kamanje ngizizwa ngathi ngivaleleke endaweni eyodwa nje ngathi I'm stuck. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nje mana ngokuthi ujoyine uzoxoxa nathi. It means a lot. Kuma live wethu siyacabanga ukuthi kufuna sibe bancane sodwa sibanga umsindo. Kuningi nathi esikupick up awu nesikufundayo through ukuba nezingxoxo nani nangempilo nje in general nokuthi ube nobuhlakani kubuhlakani ukwazi ukuthi ngingenza ngibe mdala ngokweminyaka but uNkulunkulu akhulume nami through omunye umuntu mhlambe futhi omncane kunami ngaleso sikhathi. Mina ngikubona njengomama uhlakaniphile monjalo futhi umqondo wakho nje uvulekile. uNkulunkulu futhi angathi angakubusisa akuphilise nawe akupha amandla ukuthi konke okufisayo kwenzeke nokufuna ukukunqoba engathi wena ungakunqoba ube ngaphezulu kwakho. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu man. Nawe khanye konke ngifuna ukubona usihamba ngemoto yakaJesu engabe yakuphi isibhaliwe ukuthi intokozo. Amazwi amnandi kangaka. Amazwi amnandi kangaka ngiyabonga kuzokwenzeka ngoba uma usungifiselile wena usuyangikhulekela uyangicelela kuzokwenzeka. Ngiyabonga kakhulu laza ngijabulisa lamazwi. Yebo. Siyabonga inhliziyo yakho imhlophe siyabonga. Ngiyabonga. Bye. Bye. Molweni khona bake bangigqokisa isigqoko sama-cowboy ngibonile ukuthi ayingathi ngizothatha-ke manje bese ngishisa kakhulu lapho and thank you so much for these gifts ayangijabulisa nami hello Dima ayudima uyagroove as-accept abanye ngoba ayudima uyagroove ayudima uyagroove strong uyabuqedela lobusha bethu ngoDecember. Okay, let me accept uyanzi ngathi usephumile nje. But I saw ukuthi she was struggling with network. Let me accept a few of you vele ngo5 manje nami ngiyaphuma. And thank you so much kuYans for coordinating us live ngendlela emnandi kanje. Asibingelelane nje 2 seconds. Oh ukhona. Okay, thank you so much. Bengithi awusekho. Lord. Asithi 2 seconds sengizobaleka. Kunjani Antonia. Please open. Ngiyaphila njani? Ngicela uvule ikamera Antonia.
Okay, wait, kancane. Kubantu abaku-live ngicela nivule amakhamera sizobonana. Ku-right nami ukuthi ngikhulume nabantu engibabonayo, shame. It's healthy for me, like it's very good for me. As much as none it's good for you ukuthi nikhulume nomuntu enimbonayo. Ngiyabonga kakhulu Nkazi Ndlovu. Thank you so much for your kind words. Zama Fuze. Ngicela omunye nkathi sanenkinga yokuvula i-mic, Nobuhle, you can join. I'm leaving at 5, so let's just greet each other quick. Yanzi ngicela accept nje as much as you can, just 2 seconds, and then I should be out quick. Ngizosebenza. Ngifuna uku-editha ne-video ngizoyiposta ngo-7. Bengiwasha ukhasethi. So kufuna Lotsha, unjani? Ninjani, niyaphila? Uthe bas Sivukile sibabuza nina. Nompumelelo. Uthe locha. What does it mean, sangelela? Ngithe lotsha. Oh, locha. Kambe what language is that? IsiNdebele. Oh, locha. Mina kufanele ngithini? Lochani? Akwande kukhanye kube mhlophe. Siyabonga zonke. Hayi bese ngibingelela nje ngibone ngidlula ngithi yo ngifisela inhlahla engathi ungaba nama campaign amaningi. Nkosi yami, ngizoba nanomkhala because wow. Yebo. Ngiyabonga. Nanke every time angibona nje kunomcimbi la ngithi we kuba intokozo kawo khona ngase kayabakhombisa ukuthi basuke. Awusezobasula. Hayi. Yey, hayi akunankinga. Ngiyabonga kakhulu ube nentambama. Ube nanokhisimusi omnandi ne? Siyathokoza nani be right. Hawu nathi siyathokoza nina bekunene. Ciao. So. Molweni. Bafo kunjani? Ngiyaphila ngiyacofa nkosami ikhamera yami ayivumi. Kunjani bafo? Ngiyaphila. Ngiyacela bhuti wami ngiyaxolisa ungena ku live wakho but ngiyacela ukuthi ungibhekele i-email yakho. Ngiyacela alikho nelincane nje icala ukuthi ungene ku live. Kuyinto enhle leyo. Ngifuna sixoxe. Ngiyabonga ngesigqoko sama-cowboy. Ngibona intshebe ngabona ngathi hayi. Ngathi ngizoba yiblesser nje. No. Ngicela ubophinde uyisende bafo ngoba mhlawumbe i-weekend noma nje ureply kuyona khona izoya phezulu yena ngizoyi-check. Okay, but nami ngiyafunda kuwena mfethu, nami nginekhisha elincane ehlezi ngiklina njalo uma ngiqeda ukupheka. Oh, nekhisha ushekha endlini. Emqashweni mfethu, nami ngiyafunda nje kuwena kancane lokho ngishasa ama-tips. Esu nami ngizoqala ngishaya ama-vlogs amancane. Haya, ungabisahlehla bafo, ungabisalinda. Qala khona namhlanje. Usithege usho ukuthi ngiqalile. Ngisho wathi ugezi izitsha nje, don't expect to start usuwenza indlu yonke. Just do a vlog ugezi izitsha nje. That's content. So asiye bafo. Ngiyabonga kakhulu futhi ngizophinda ngiyisende futhi email noma la ku TikTok ngibhalelela nakhona. Ngicela usende email straight engcono ngoba uTikTok Okay. Shosho bafo. Danko. Sanibonani. Sawubona. Ngicela nivule amakhamera phela bazalwane. Ku right ngithi nikhulume nami. Ngicela ungangifaki i-big screen kule camera. Ngibona nginisi 87 bafo Madlamini yebo Nelisiwe Ngcobo Pholoba. How do you edit your videos with this one? I use CapCut. I will show you soon. Molo Zama. Njani? Usiyaphila kunjani? Ngiyaphila bengidlula bengibingelela nje ngibona kuthiwa nje hayi isikhathi sesiyaphela aba request abantu babingelele. Kufaneka lokho phela sibonana yabo nje nawe ushaya ikhanda uclean nathi uyasikhuthaza ukuthi hey ufuna sinake yabona. Awuyayinaka nje vele wena. Phela empilweni uhlala udinga ama reminders ukuze ungahlehlele emuva yabona. Hayi niphile siyabonga bengidlula nje ngiseNewcastle mina wena umkhaya wami. Umkhaya impela anilithandi ibhodlela elinephesenti eNewcastle kodwa ke eyangelinye ilanga. eNewcastle nje ibhodlela elinephesenti hayi ngiyakutshela wena. Okay bengidlula ngibingelela nje. Kodwa phela ayikho into wrong kulungile ke Zama siyabonga.
Okay, sharp. So, Ukuzo. molo kunjani? Ngicela uvule ikhamera. Ngiyaphila kunjani? Live Right. Yeah, nice. Wait, Namolweni. Woy, but Ngicela ukukhipha zama awuzokhipha uyansi. Molo nolithando zonke. like sanibonani Kunjani? ninjani? Siyaphila wena right. Ngibingelele. Hawu sathi sajabula ukubingelela. Right kakhulu. Siyabonga ukuba nendawo. Yes. Isemlazi. Oh, semlazi. Yes. Kumnandi emlazi. Akufani. Kuyaphileka emlazi. Abantu betayela phela abantu basemlazi. Hayi Dayila zani. Kaze ngajabula ungena ku live wakho. Hlezi ngikubona usula nje Hawu jabula mina. Yeah. Senjalo nokubona ukuze endeleni ngakudlula awuphafuna sibonane ukuze ngingila ngithi hayibo nolithando ngiyakubona phela. Ngiyabazi lobuso. Awangasula manje wadlula kanjalo nje. Hayi kuyoba njalo. Alright, hayi no akuna stress siyabonga ke ne. Ngiyabonga nami. Okay. Molweni. Ngobile kunjani? Okay, ngiyakubona ukuthi uyakhuluma kodwa ukumute. Phila kunjani? Siyaphila nathi, right? Angisajabula ngokukhuluma nawe bengipulisa. Ujabula mina ngathi usemsebenzini nje. Bengeke ngidlule. Ngaze ngajabula. Ngithe ngibona notification ngathi ngiyangena ngidlule. Ngiyabonga. Nyawo ukuphi nendawo? Ukuphi nendawo? Where are you from? I'm from Johannesburg. Oh, la eGoli. eGoli, yes. Oh, okay. Hayi kushuthi ula nje eduzane around. Around, yes, I'm around. Okay, no, that's nice. Siyabonga kakhulu udlela usibingelele. Alright. Ukhonze kuma colleagues lapho uwatshele ukuthi afollow kwamfana lapha Sunday. Ngizobabulisa and bebafuna ukungena bebajabule kanjani? Kube bazile. Siyabonga, thank you for. Ngiyabonga kakhulu nami ne. Ciao. Danko. Imvelo enhle siyabingelela. Siyaphila njani? Siyazi ngathi mic yakho isakumute kancane kwamanje. Okay. Okay, yeah, we are good now. Niyaphila? Siyaphila njani? Angazi kwenzakalani imic yakho ngathi isubmutekile. Angazi noma I can unmute. Okay. Ngathi mic yakho ibibambekile. Molweni kwi-panel, askisisi, I don't know what happened with your live. Molweni kwi-panel, ngicela nifaka ama-camera sibonane quick then in 2 minutes ngiyabaleka. Molweni. Ngicela uvule i-camera. Ngicela nivule i-camera. Dumelang le kae? Re hona le kae? Re teng. Ke tsene ka phoso. Ne ke kopa link ntshe mare ke a dumedisa le nna. Awa, re a leboha, re leboha ho bolela le wena. Ba re ke go bua uyazama. Ngiyazama bathonga. Re dumella go bua le wena. Ke dumella ho bua le wena. Okay, wabona ke I've learned something. Is that is not that's not Sepedi ne? Ke Setswana.
Ke Setswana ne? Okay. Ke a utlwa hore a se Sepedi. Ke Setswana. A ke re le di-cousins. Re gaufinyana, re gaufi. Okay. A re leboheng ke bothata bo. Close. Sisondelene. Yebo nisondelene. A re leboheng ke ube na le letsatsi eli botse eli monate. Ke a leboha. Okay. Ke a leboga le lona le nne le letsatsi le le monate. Awu danko. Molweni kwipanel haninjani? Philile ninjani? Siyaphila ngicela nivule Siyaphila sibonga ithuba. ngicela nivule amakhamera sibonaneni siyazanini. Ke tswa yang? Awa o tla bona. Utseni byang? Utseni byang bathong. Ninjani? Bayasaba ukukhuluma Ntokozo. Ngithe ngiyivula ikhamera ngikhombisa ukuthi uyangena nje nangamagoda ku live. Yebo. Akonakele. Ngicela nivule ama-mic sinibingelele sesizophuma manje. Bengisi ngingenela lokho Ntokozo kuzosho ukuthi seku5. Ya ayish nami ngifuna ngibuye ngiyosebenza ngilungise inkinga zami. Khulumani. Sibonge lapha emagodeni. Yebo uyangena nje ngegoda ubarokhe akunankinga. Kahle good people amagoda. I-natural hair yethu. Into futhi ngabe siyigqaja ngayo siyabantu abamnyama. So there is nothing wrong ukuba namagoda. There is nothing wrong ukuba neinwele zakho ungenzi lutho. Akukona ukuthi usumubi or unjani. Khulumani ithandwa ngizothula. Amagoda yayibuyisa i-hairline yes. Mawuthi nje magoda boma 1 week 2 week iyabuya lento le. Ngibona kuThokoza njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila ngithi angibingelele ngimangaza ukuthi usuka ngale ngiphela mina ngwase we mase kuvela mina manje. Ngwase wineni mina. Umkhaya Impela. Manje into engihlekisayo bengiqeda ukuthola lokho kungasikudala. Mangithi futhi ngibona ivideo yakho ungathi angazi kwi rooftop thizeni. MawuDVD sengibona la engihlala khona ngithi ayi. Ngathi ubhobho usubheke kimi ke Lokho manje. ngathi useduzane nje kakhulu. Kakhulu ngithi hey ngeke manje ngase umuntu sekumele athi ukuqaqa amagoda angaze ahambe aye ngale ekhaya ethi hey le ngane mayifika lapha eGoli hayi nalungile. Uyabona nje Hayi ngisebenzela ngakhona lapha. Yebo eBramfontein ya. Oh hayi ke understandeka. Hayi bengibingelela nje kuphela. Kubonga thina umkhaya wami wase emakhabishini namakhabishi lapha ekunene inqwaba. Siyabonga kahle. Okay siyabonga. Molo nonkululeko onkulu. Hayi ninjani? Siyaphila wena unjani? Siyaphila Siyaphila wena unjani? ninjani? Yebo. Thina. Siyapheka cabanga. Oh ziyakhala amasaladi kaKhisimusi amasaladi kaKhisimusi asendleleni. Ngifaka i-recipe ye-chicken. I-recipe ye-chicken ngopheka. Okay ngizoyenza ngifake ku-caption. Ngifake ku-caption. Sizorosa. Sifaka ku-oven kulo December isikhathi asikho. Sifaka ku-oven Hayi siyorosa isikhathi sifaka ku-oven. sesiphelile. Kulate. Faka ku-airfryer done. Sekulate manje. Shonile ilanga. Yebo.
Hayi kulungile siyabonga ukuba nendawo. Where are you from? Cabanga Nelspruit. Mpumalanga. Nelspruit. Ngiyabona. Yeva. Ngikuzwa Yeva kahle. nasport. Uyakwati nasport. Ngiyeza nje lapho soon ngifuna ukuya eGranskop. Ngifuna ukuyobona iGranskop. Efrascop. La bagxuma khona lapha kule ndawo esabekayo. Efrascop. Ngifuna ukuya khona. Yeah, if I don't go to KZN tomorrow, I may end up coming to Mpumalanga. But ngizabona between hey but funa ngiye. Yeah, but ngizoza soon ngalapha. Takhiphe nasport. Hayi ke sobonana kulungile Bye, sapheka. Baba yini? Ntokozo. Hello, Bye, Lance. sweetheart. Bye. Sanibonani. Mhlawumbe Ntokozo umuntu akakudlulisa ukubonga, ungangifaki ku-big screen. Umuntu akakudlulisa ukubonga, irrespect ekulo life cannot go unnoticed. Cannot go unnoticed. Irrespect ekulo life. Akuna mhlawumbe age restriction ingaba seyinganeni ezincane. But ukungene, I'm not comparing you to other lives, but ukungene kwabanye life ukufile ukuthi kunento ye disrespect where you'll find ukuthi kungena umuntu okhulile uyabonakala ukuthi ukhulile, and then kuma comments people will comment into engekho right. Yabo ukuthi social media awuna age restriction kubantu abadala ukuthi wena usumdala. Uthola ukuthi umuntu ukhuluma into ephusile but uthole deleleka nje. Sicela ukuxolisa uma kukhona singaba acceptanga nokhona onyathelekile throughout life. Ngicabanga ukuthi kumsebenzi wethu as moderator to see to it ukuthi even kuma comments abantu ba-commenta ngendlela right. Yes. Can we encourage kulo December umuntu engashumayeli, but kulo December can we be kind to each other? Can we be kind to each other? Uma kukhona umakhelwane wakho ombonayo ukuthi akanayo into, let's say you are making a dessert at home, can we share? Wenza nje small bowl uyihambise kamakhelwane, let's share, let's be kind to one another. Ubuntu abuvuke kuthina. Okunye ngifuna ukukuvuselela ukuthi amakhaya nama backgrounds ethu awafani. Ngiyazi ukuthi kunomuntu la ozoba nento ewukubikelwa ukuthi iye yini ekhaya, ngizongena kanjani ekhaya ngaphethe lutho. Hamba uye ekhaya uma ufuna ukuthi uye ekhaya uyothatha amandla amasha ekhaya. Ekhaya uzofika udle lokho okudliwayo ekhaya. We can choose friends but we cannot choose our families. Akufanwana uma unakho share with other people. Uma kunengane ngasekhaya uyibonayo ukuthi ayinazo izicathulo zesikolo, unawo amandla okuyithenga izicathulo zesikole, mthengele umntwana izicathulo zesikole, umnikeze. Ngicela futhi niyeke lento yokuxosha izingane just because nina nomama kwamakhelwana nikhulumisani bese nifaka abantwana phakathi. Abantwana abazi lutho guys. Abazi lutho abantwana, they are innocent souls. Dlanini nje uma usaba kumphakela muphe lokho kuvaliwe makunama chips mnikeza ama chips awathatha ekhaya because abanye bazosaba ngoba abanye kweminye imizi kuthiwa bayathakatha bla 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 bla. Asike sibeni kind. Lastly to the females, girls, ave muhle umuntu omnyama, angibandlululi. Ave muhle umuntu omnyama, umuhle nezinwele zakho, ungazi uzulingeke wenza izinto ezirong ngoba ufuna ukuthenga ama weave. Ngizoyivula ke camera manje Ntokozo. Okay. Ngihambela nje ngezinwele zami zendalo engayiphiwa uNkulunkulu wami and angina problem ngalokho. Kone acne, i-acne chronic disease. Nje avoid ukusebenzisa izinto oyibona ziyahlukumeza isikhumba sakho. Asithandeni uma kuthi kama ukame, uma kuthi ungakami, sigeze, asigeze izingane guys. Asigeze izingane. Njoba ubuyile nje ekhaya kade uyishila ingane noma igadwa uma ingane, awumphumuza ugogo, ugeze ingane, ayikho ingane embi guys. Ayikho ingane embi. Ayikho ingane embi, asigezeni izingane, umgeze, umgcobise,
umphakele, umfunze, adle, bese wena uzemva kwengane. Yebo nawe ubalulekile to yourself, but makukhona ingane nokucwasa ingane, yekani ukudla izinto emakamereni, nibuyileke nizodla izinto emakamereni. Uyabona le ntokozo singiyivula imic. Le yokudla emakamereni Ntokozo. Yonke into oyenzayo empilweni ngifuna wazi ukuthi uzenzela wena. Yonke into oyenzayo empilweni uzenzela wena. Uma wena uthenga uKFC njoba kuwama holiday, uhamba uvalelane nengane yakhe ekamereni, kusasa ingane yakhe izokwenza kuwe lokho, kuyobe kungasemnandi kusasa. Sherelani ingane equally, makuphakwa guys, phakani equally. Thandanani, ukhulekeleni ukuzwana as families, cause ikhona lento elisihlava abantu abangafuni ukuzwana as families. Ukhulekeleni ukuzwana as families. Masidla makunephakathi elilodwa lama-nickness su-20, asilishare long sonke. If it comes to a push ukuthi asidle 1-1-1-1, asidle 1-1-1-1. Yekelani ukunika ingane zenu, unika ingane yakho umango, ezinye ingane ziyadlala ngaphandle. Isiyaphuma le ngane yakho nalo mango iyohalisela ezinye ingane ngaphandle. Ayidli ingane endlini, iphuma isidlile. Bese ngiya kwe-ey'nganeni, I've got a soft spot ey'nganeni ezi-disabled. Guys, abantwana bane-autism nabantwana aba-disabled abekho psychotic, abaguli guys ngekhanda. Lokho sithi ukuhlanya, ayihlanye ingane. So uma umzali unengane ene-autism noma nengane ene-disability, ngicela niyeke lento yokulokhu hambe apologize. Aniyikhethelanga ukuthi ingane ibe njeyana. Akukona ingane isuke i-rude, but kusuke kwenzeka something enganeni. We need to understand abantwana bonke. Ingane guys. Bese kuthi kulabo abaspoil ingane zabo sengigcina. Wazi ukuthi yonke into oyenzayo uyenzela. I-parenting ayikho nge-material things. I-parenting nje ayikho nge-material things. Nihlonipha abazali emakhaya. Uhambe uyogroova, usuhambe usushiya uphekile ekhaya. Kusale kukhona ukudla, uclean ekhaya. Anicleaneni guys. Ukukoroba kukona uclean. Anicleaneni guys emakhaya. Ukukoroba nje akukona uclean. Kuyadasidwa guys, ubonda liyasulwa guys. Ugeza i-toilet aligezwa ngebrush kuphela. Faka isandla, faka i-handy end, ufaka isandla, uclean, uwipe i-toilet. Anicleaneni guys njoba nibuyile emakhaya, kucaca ukuthi ukhona ekhaya. Kuwashwa amashidi, kuclean imbhede, kusula imbhede. Uma ubona ukuthi kuneyimbungulu, uyikhipha imbhede uyikhiphele elangeni. Imbungulu ziyahamba ngoparafini. Asicleaneni. Asicleaneni. Siphekeni. Ukupheka ke guys akusho usifuna kube uzube nenkomo yonke wena ukuze ubone ukuthi uyapheka. Yekani ukumosha ukudla nje ngoKhisimusi. Ayikho into esingayidli, esingasayijwayele, asenze nje into eyanele. Kuphakwe, kudliwe, kuphele, kuphekwe nakusasa ngoba nangelanga elilandelayo kuseyini, kusewusuku. Ngiyabonga kakhulu niyezwa. Ngibonga inhlonipho yenu nje guys, ave nibahlonipha abantu. Ayikho into ebaluleke njengenhlonipho. Ukwazisa omunye umuntu ukuthi wena umbona ekwi-age yokuba ugogo wakho, komunye umuntu uwumama uyena. Just imagine ingane zakhe zikulalela umdelela umawazi, akufiki kahle kubona. Yabona? Ni right ke ni audience emnandi, kaNkulunkulu anganiphumusa, ukuthi abangenakho babe nakho, ukuthi abaswele uNkulunkulu aprovide, uyaprovide njalo uNkulunkulu. Nezingane mayibuyele esikoleni zibuyele kahle. Abaphasile abagraduateayo next year, congratulations guys, you've made us proud as parents. So sesikhulekela ke manje ukuthi nithole imisebenzi. Okade yeke isikole ngo-2026 awuyithintithe nawe makusayeke esikoleni. Ufuna umsebenzi ngathi angawuthola umsebenzi. Ntokozo, if you are coming this side sizobonana kusasa. Yabo siyabonga, sengifuna ukungena kwezami indaba. Siyabonga kakhulu sisihands, like siyabonga a lot for a lot of things you said. Into emnandi ngenkulumo ezikanje, umuntu into esuke iqondane naye ngaleso sikhathi uyakwazi umuntu ukizwa. So siyabonga kakhulu. More than just being live and talking about nje ucleaner, we need to also talk about impilo in general, and ngiyabonga kakhulu ukuthi siyakwazi ukwenza lokho la ekhaya ngokuhloniphana. Because umuntu ngabantu. Siyabonga kakhulu. No, sisihanzi
ngathi ngizokwehla kusasa noma ngakabi nayo isho. Because ngicabanga kusasa or Monday ngoba ngifuna ukwenza i-email. Uyakwazi phela wena-ke ukuthi uzoba carried away. Check your DM. Yeah, but ngizokwazisa nje ungasabi. Nakuhle ukuthi sibonane manje ngalapha. Alright, no sibonge kakhulu nibe right. Nibe nani ama-holiday amnandi. I know ukuthi ngisazokwenza ama-giveaways umuntu nje besabhizi. I will do them as per what I normally say on the videos. Soon sizobona senza kanjani. Thank you so much. Nibe nentambama emnandi. Athi ngipheke and then edit video kanjalo. Thank you. Bye. Ungakhohlwa Zungu kambe yini othi ngingayikhohlwa Nkosi yami ukuthi i-vlog bye ukukhipha i-vlog. Oh okay, no, definitely at 7 ngiyapost. I'll be posting at 7 definitely, but now I have time. Before bengasenaso isikhathi bese ngihlale ngibusy. At 7 ngiyaposta ziyakhala. All right, thank you so very much. Nibe right. Danko. Ngizopheka manje. But I won't be posting a cooking vlog. Ngizobe ngiposta ukhaphetha ade ngowasha. Okay, bye.